Alright, ekushumeleni ivesi ngomsakazo kaKhuzani sithanda ukuqhakambisa izinto lezi engavezwa emphakathini. Izinto lezi abantu abaningi abasabayo abanye ukuzisho, abanye abangathandi ukuyikhuluma, abanye abenza ngamabomu ukuthi bengazivezi ngoba esuke ekhuluma kahle ngoKhuzani, ziveza kahle isayidi ngoKhuzani, zenza abonakale uKhuzani ukuthi actually uwumuntu o-right, umuntu ophumelele, naye uya-achieve-a, naye uyazuza. Kukhona okuhle akutholayo, kukhona okuhle akwenzayo, kukhona okuhle okwenziwa egameni lakhe endimeni kamaskandi. So, sesithande ukuthi sikhulume ngaye umsebenzi wakhe uKhuzani ngoba kuningi akwenzayo, kuningi asekwenzile, kuningi asazokwenza, ekwenza nje ngesihle nangobubele nangenhliziyo enhle. Kule albhamu soke sikuvezile singakufihli ukusebenza kwayo, amandla ayo le albhamu. Noma isiyohlanganisa u-3 months sezikhona ezothando, lezi abahlala bey'thanda abantu, lezi ezey'ngoma zothando okuba yizo ey'duma kakhulu ngalezi zikhathi. Kodwa naye uKhuzani kulokhu uthe angizokusala ndawo, ningaduma ngey'ngoma zenu zothando ey'thandwa yintsha, ey'thandwa amantombazane cause abantu besimame yibo kakhulu abadlala u-music, baningi futhi yibo abakwazi ukugijima online. As much as iy'nsizwa zakwethu zidlala, kodwa imbokodo ine-impact enkulu when it comes to uku-stream-a umaskandi. So naye uKhuzani omunye okumele alwe le competition e-stiff ukuthi ey'ngomeni zakhe noma kungezehawu, noma kungezomnsizwa, noma kungezokholo, kodwa ubhekane ney'ngoma zothando lezi ey'thandwa abantu besimame. Nani nay'bonayo zenza kanjani online kulaba bafana abay'culayo, ziyagijima azidlali. So thina sizohlala-ke sikuveza-ke okuhle-ke uKhuzani akwenzayo esayidini, even if i-focus kakhulu kungeyona-ke ey'ngomeni zothando. Kulezi nyana nje ey'ncane ezimbalwa i-albhamu yakhe uKhuzani isiyenze okukhulu kakhulu, isigijime kakhulu, isihlanganise iy'balo ezingakholakali, yahlala esicongweni ey'ndaweni lapho kade kungazeki ukuthi ingahlala khona. Yenze kahle ko-Spotify, namanje asikakezwa, angazi kodwa asikakezwa ukuthi album of the week okubeka kamaskandi iyiphi ngaphandle kwekaKhuba. Lokho akwenza ngoNovemba uKhuba, ukhona nomunye osekwenzile. As much as iy'ngoma zabo sey'gijima fast and ekaKhuzani isile ngemuva, sebeyidlula nje nge-speed lezo ngoma lezo, kodwa iyiphi i-album of the week ngaphandle kaKhuba bengakayizwa-ke. Alright, as much as benza kahle kuma-iTunes abantu bephakama, iy'ngoma zabo zizwakala ukuthi hhayi ziyatrenda laphana. Now ngifuna ukwazi ukuthi iyiphi-ke i-album esiyahlala esicongweni, yabo? Iyiphi-ke okuyi-album yesibili after uKhuzani ukuthi hhayi nansi enye i-album esiwenzile umlando. uKhuzani nangu umuntu okujoyina ukuthi ebe album yesibili-ke manje ukuhlala ku-number 1 kuma-iTunes. Bengingakezwa, angisho ukuthi anginjalo. Okay. Iyiphi i-album esiyashaya more than 6.4 or 6.7 million nge-first week ku-YouTube? Iyiphi okuthiwa nayo i-album ethe mayiphuma yashaya 6.4 million views and above ku-YouTube? Angikakezwa futhi, hhayi ukuthi akenzeki, angikakezwa, kuseseyiyo ekaKhuzani. Ngisafisa ukwazi ukuthi nge-one day, 24 hours, album iphumile, iyiphi album eke yashaya 1.8 million views ku-YouTube nge-24 hours iphumile nge-one day, 24 hours? Akukho, abekade sakuzwa, akukho nje. Singalokhu sifihla
singalokhu siyale. Ngifuna ukwazi ukuthi iyiphi enye i-album ethe mangena ku-Spotify yashaya 500,000 streams nge-first day on Spotify. Njeka Khuzani angidlala ney'ngane. First day streams ku-Spotify abo 500K. Isikhona enye idlulile? No, ayikabe bikho. Lo mlando lo ngabe kade wavezwa. Sebekhiphile abantu abaningi. Okugcina ngathi ukhiphe nge-16 December if I'm not mistaken. If akusizona i-15. So akekho osavelile ukuthi nangu bani na ukwenzile lokho. So kuyabonakala manje ukuthi okay, yonke lo mlando loyo yenzakalile. Kodwa ngenxa yokuthi imlando engabuyili lapho bafuna khona. Yenziwe umuntu ade bengalindele. Njengoba sebemlabel njengomuntu ingoma esilahlekile, ingoma esipholile, ingoma siyathutha ingoma. Yenziwe umuntu ade bengamlindele. Khuzani. Manje ke iyona challenge ke esikhona leyo ukuthi if wenzeka something bazozama kanjani komunye umculo ukuthi beyiphamise kakhulu lonto leyo kube ngathi iyona into engcono ezovala lokho kwenziwa uKhuzani, ezo-overpower lokho kwenziwa uKhuzani. Akukho okuzokwenziwa abanye abaculi osekuzo-overpower uKhuzani manje. uKhuzani ama-views uwenzile. Seningagijima ke nani is fine. Ama-streams ku-Spotify ukwenzile. Sebengagijima nje ku-Spotify ingoma zabo zishaya ama-3 million speed is fine. Sebengakwenza konke. Sebezoma ngama-streams nama-views manje abantu. Iyo kuphela into asebengalwa ngayo. Kodwa ama-views abalekile awagenqa uKhuzani. Ngesikhashana esincane. Ama-streams abalekile wawagenqa. I-record elibalekile ku-iTunes walishaya uKhuzani. Yes, kuseney'ngoma lapho ku-Spotify ezikwi-top 50 and ey'mbili ey'phambili ezey'nkuzimalanga laphana umenzi bese kuba umshini wemali awumadoda umshini wemali indoda engaphumi uSpotify ehlala ikhona always right. Top 50 akasekho ukhuba lapho sewaphuma kuleyo top 50 aphuma kudala futhi ngoba yini wakwenza konke nge-album yakhe lokho ayekwenzile wakwenza konke. Kwagoqa uma kufanele uKhuzani ahlale ku-top 50 ku-Spotify or even top 20 kuzosho ukuthi ama-Blue Nations nabathandi bamaskandi abanye abathanda umsonto waKhuzani kuzomele beyeke ukudlala ezinye iy'ngoma bekhethe ingoma eziwu-4 or ingoma eziwu-3 okuyi-strategy ke sabanye abantu leso. Kwagoqa bafocusa kuwona wonke umsebenzi. Ingakho usabona umjolo lo usalwa. Ingakho usabona inja nogodo ilo ikhuphuka. Ingakho usabona ezinye iy'ngoma zivelele enjengejele. Uthi ubheka kwi-top 6 yema-popular songs thuthi ijele likhona laphana. Ingakho uyobona i-album ngo-2023 la uKhuzani asoka kuyona efaka igosha. Ingakho uzobona ingoma ethi imali yendoda isashaya 1 million on top of kulezi ngoma ey'phumile ezinje. Ingakho uzothi uyo-check-a ingoma eyaphuma ngo-2020 under ijele kunengoma ephushayo isidlule 900,000 views iya izothi million soon nayo. Akumile ngento eyi-1 umsebenzi kaKhuba njengoba uhlukene abantu basawudlala abawuyekile kanjalo nako-YouTube. Mathi ubheka ama-album nje umqhele nethawula iy'ngoma zakhona zisaphusha. Ubheka ijele iy'ngoma zakhona zisaphusha. Ubheka inja nogoda it's still the same thing. Abantu ba-understand ukuthi umsebenzi awugcini nge-album yakamuva.
umsebenzi awugcina i-album ya 2 years ago, ebese ama-album angale or ingoma engale sanabo bese benaka abantu iy'ngoma za 2 years bese kuza phambili. No, seney'ngoma zango-2019 laphana ey'khona kuma-list ahamba phambili. Uma Spotify uzocheck ubone ukuthi le ngoma isimuvile, uma uyibheka after a week, uyayibona le ngoma kuphume at least ngo-10,000. This is how they do things kwaGoqo. Abahambi nge-hype ukuthi sigijimisa lokhu because they understand ukuthi music is a long term investment. Into kumele uyidlale isikhathi eside, into kumele uyi-enjoy isikhathi eside. Lokhu-ke abantu abaningi abangafuni ukukunaka nokukuvuma. So indlela uKhuzani ayokwenza ngayo indlela le abevele enza ngayo all along. Le abanye benu asebefuna ishintshe ukuze amithe le hype yini enenza ngayo nokuthi hype izinto ukuthi kuwukuthi no, that's not the case with Khuzani. So talking about le-album yakhe kamuva, konke ikwenzile, sekusezinto ey'ncane lapho nalapho nje ukuthi ik-achieve, kodwa akusekho okushodayo. Sibonga kakhulu nje ngokuba ne-album enenkani kangaka, inkosi yama-album, indlondlo. Kuwona wonke ama-album asekaphuma last year, le igenqa zonke. I-album ephume ngo-February last year until December, iwagenqa wonke kalula nje. So abahlaziyayo kulokhu bengahlaziyi lutho, siyalazi iqiniso. Siyazi ukuthi nizofuna ukukhomba obani ukuze nifuna ukusula ini yomlando kaKhuzani. Ngeke niwusule bafowethu, ngeke nilunge. Khuzani idlamlenze ey'nsizweni nasey'ntombeni. Ngiyabonga.